Senza ke number 18 wethu appendix E ikhasi A38 ezincwadini zethu. Sifanele ke sibhale lokhu sikubhale sikufince sikubhale sisebenzisa i-SigmaNotation. Uma sibuka ke lapha sibuka zonke lezi nombolo. Uma sizibuka nje siyabona ukuthi lezi nombolo zingama square numbers lapha kuma denominators ethu. Uma sibuka siyabona ukuthi lokhu eyokuqala inombolo i1 si divide ngo1 squared, eyesibili 1 over 2 squared, lena 1 over 3 squared, 1 over 4 squared, kuqhubeke kanjalo kuze kufike ku1 over 6 squared. Ukusho ukuthi ke uma sithatha u-I njenge counter yethu siyabona ukuthi uma u-I esho inombolo yokuqala le nombolo lena esiyisquarishile u1. Uma kuyinombolo yesibili inombolo esiyisquarishile u2. Ngakho ke siyabona ukuthi naleyo term ekhona lapha ikhomba u-I of i1 over I squared. Lapho u-I wethu esuka ku1 aze ayofika ku6. Kusho ukuthi ke siyahlanganisa lapha sihlanganisa lezi nombolo lezi sisuke ku1 siye ku6 ku1 over I squared. Sesibhalile yonke ke le nombolo lena lezi nombolo lezi esihlanganisiwe sasibhala sazifinca sasebenzisa i-SigmaNotation. Phela lapho ke i-problem yethu.